sanibonani uMakaMandisa. Namhlanje usuku lakhe olukhulu ekade salilindela bekuzolotsholwa. Sawubona Sokalani. A promise kept, basho njalo ngithi, from umfana to umyeni wami. I hope from today nje zonke izinto zethu khanye uNkulunkulu alisekelo sempilo yethu. Ngithanda kakhulu. Mntana Mandisa, ngiyayiqhenya ngawe, ngiyabonga kakhulu indlela okade uyiphethe ngayo kule ndima eqala namhlanje. Ngikufisela okuhle kodwa uqhubeke nokuhlonipha, uziphathe kahle, ngizohlezi nguma wakho, ngiyithanda kuleyo ndima oyisuyithatha namhlanje usuqala uhambo lwakho, uziphathe kahle. Mandisa Kheso, sithando sami, uMandisa sezoba wakaZondi, uKhayelihle Zondi. Ngithi angithathe leli thuba ngibonge for ukungibekezelela kwakho up until now. Ngize ngilenze iqiniso, ngiyifeze ithembiso angithemba uzoyifeza. Ngiyazi kusakuningi kumele ukuthi kwenze kusona isigaba sokugcina lesiphathi sokuqala. So I hope ukuthi kuyo yonke le ndlela lesizothatha sibambene ngezandla sisaphothana. Uyayazi into engiyifisayo, sathi ifiso sami sisodwa ukuthi ungisize sivuse umuzi kababa. Ngiyothokoza kakhulu ngathi leso sifiso sifezeke, and bengambona omunye umuntu engasifeza naye ngaphandle kwami. Ngiyabonga Makheso. Becoming Mrs. Zondi and Promise Kept. Nikanibeze bese bethi he kept his promise. He kept his promise. Becoming Mrs. Z. Washwele. Ngathi ngiyaphupha. So kunbuza yami unjani? I hope right. If you're new here, igama lami nguMandisa Kheswa, and if you are already a subscriber, kahle kahle wena isho nami and if you too want to join the Maposa squad, just feel free, press on that subscribe button. Njengamanje. Today we just received lab. These are the letters umfana angithumile ukuthi ngihambe ngiyobanika ekhaya. This is the date. Ngihamba nani kulolu hambo. It's umhla 3 December 2025. I really want to read these because they are still not closed. I think he did it on purpose. I don't know. Should I read them? I think I should. And then Mrs. Figa ekhaya ngibanike. I cannot wait to get my grandma's and my mother's reaction, bazobebe khona ekhaya, and my siblings. I just want to see how excited they are. And then after that, we're going to take a drive to my uncle's. My uncle stays 45 minutes away from Durban, so I don't think that's going to be a problem. Ngizoyifunda manje incwadi ngilibele ingcevu. And so besihamba ngoSuzuki. Shout out Suzuki for sponsoring us. This is a campaign, guys. Suzuki usinike a family beautiful Grand Vitara outside of besihamba ngayo. It's Zondi's family, wabhali address, wathi Kheso's family, wabhali address esekhaya. Siyabingelela kumndeni wakwaKheso. Siyathemba niyaphila. Siyaphila bae. Thina siyaphila. Mndeni wakwaKheso, mndeni, maZulu, mndeni wakwethu, indodana yethu ibone imbali kulomndeni. Washwele. Mina njalo imbali mina uFlower. Umndeni wakwaZondi. Yo, like kavele, oh my mother, this is so real. I'm about to cry. Umndeni wakwaZondi unesifiso sokuthumela izithunywa abakhongi ngomhla ka 20 December 2025 ukuba kuzoxoxiswana
kwakhiwe ubuhlobo. Okay, now it's kicking in. I'm not gonna cry. Siyojabula kakhulu uma lolu suku lungaba luhle. Luvumelekile kini sizoqala ubuhlobo. Siyazithoba. Umndeni wakwaZonke. Oh my word! Oh my word, I'm about to cry. What? He loves me to that extent. He printed out the letter because Mfana is like that. He said, Kubo babala gabi. Nayo bala gabi sandla sakhe, so they decided to print. I asked Uti, Manje, why is it printing much? Yeah, guys, that is that. It's gonna be a very emotional roller coaster, but mina nawe sizohlezi silanda wonye. I'll try by all means to keep you guys updated. I have a problem with my camera, it just sometimes switches off, so sometimes you're gonna get like footage from iPhone and the camera, and I'm super excited, guys. I'm gonna take you guys along throughout the journey. Sibe bahle, find izinto zokugqoka. Nami ngiluzwa manje usuku ngisangena ngihanjela ingqondo njengani. So I have to find a makeup artist. Ngiyasola ukuthi ngizobe ngigqokeni. Super excited, ekhaya bazobe bephekeni. Ngiyabonga Nondaba. Ngiyabonga Angiphezi. Ngiyabonga Kakashi, wena kamancinza, ngiyabonga sukela mazwa ngenza umuntu. I hope you really enjoyed this vlog because I am kulungeleke like a manje. Good morning. Today is the day. Silalile phela, ngilalile lelo hour kodwa kufanele ukuthi into engekho. Didn't want to do any face skincare ntontoni because ngiyenza makeup vele. This is the time. Guys, it's happening. Kachenjalo sesibami uskuru nothandisa kathi ngene kamera ngithi vukani bafazi ngiyashada abasahlekile kanje. Guys, I'm super excited. It's happening. I am becoming Mrs. Mfana ngedlala. Ngisalshiya lelo gama namhlanje. Senze makeup. I hope ngizohamba kahle emgaqweni. uNkulunkulu asivikele kuphephe ngathi konke ngihamba kahle. Baby, it's enough. Yeah, sengifikile at the makeup appointment. The makeup appointment starts at 5 and I'm 10 minutes early. It feels very good to be this early. Yeah, let's beat this face. I want something very natural. Very natural. I cannot wait to see you again. This part I'm trying to like execute this. Yeah, but it's really happening. Someone pinch me. It's bad. Someone likes me. What's if I'm back? Hey, well, guys, it's drizzling. Once again, because Chan. Because he listened. Yeah, well, and she did right that. And she ate. Oh my God. Shinjane kuze. Wasn't good. Oh, was I ingubo yakho? Wow. Siyabonga. Boza, this is how my makeup looks outside. I'm done with my makeup. I love it so much. I feel like ngosi ungilalelile mfethu. Ngisameni manje and rush home. This is the time. Got it was 6. I'm getting married! Father, I'm getting married. Today is the day. I'm done with my makeup. You can't manage.
useless phakathi. Uyabona kodwa ngathi ningibona. Ubuhle bahlukabili bakhathu akubhaleli bamthini. Baya. Ake baphinde khona kushuthayo kodwa. Abasiqedile. Sebeshaye ngombana bethu abasebeyema. Cha baqalile phela kade bethu bazaphila. Kusebangeza. Nangu black, nangu black. Ublack efanele enzeni? Ngithi mina kodwa kamamkhize wayigcineni into. Yeah. Next. Uzasithatha sini? Nakamamkhize yenze Ugogo kanti. That's real. Ukuhle imali enzeni? Hawu black ukoleza ngo-200. Anangephini. Usaphila. Nangaphini. Avula. Akavula. Akavula. Yini isiphinde socela. Sabanyiswa ngamalini. Hayi, kakhulu siyabiza. Ublack wasemanzini. Ithawu khona leyo Haha, bayahleka ukuthi useu-600. Ublack uyabiza. Thula gogo bayakuza babukile ngala. Hayi bo. enza kahleki wani ubuhle uhlani uhline uba Cha ngasebenza uDepusi. Ublack betha baba. ulando joy ulande bani hayi baba uqale walandula basho baphinde Koze sibuye umnqobe. Akakastop. Uvelani? Ngoba uyalotshola ngapha. Kithi mina phela ngiyavela nami ukuthi yadinga. Ade ngiveza nogogo kubuka-ke kuvela amathawula kanjani. Uthi uvela wonke wena fihla. Hayi nginendaba lapho. Ublack sekufaka 450 ngokusteni. Awunde ublack akame manje. Yaba cha wakhuluma naye manje Thulani. Hawu kunzima. okuyibizo la abaqeqeshiwe bazombala Akatshelwe phela ublack ukuthi kwanele. ulala kaSomkhosi ubani nani umuntu Hawu nangiyithatha-ke manje siyayithatha. Labo vele bame 400 manje. 400. Okugcina futhi siyonke 850. nange bavule usiqinisebuvu imali mntana Lapho mina bekumele wenza leya nto. kade khuluma Ngicela yenze nje ibe natural. Guys sebefika abakhona baphakathi udwani. Awu. Uyangithunuka ngilimali sona. Istini. So 850. Awu. Uthi ublack ade kanzima. Lapho wakhe. Ngempela. Thina sotholani? Nami ngizohamba ngiyolanda usuku wentombi. Ngokusweni kade intombi. Hayi mebenika mithi nje. Imina futhi ozosho. And mina fanele ngithole eningi. Uzothi ngobuntombi. Sizovele ngisho kanjalo. Ngithi bengihamba naye ke lo mhlolo.
Sengizohamba ngedwa. Sengizohamba ngedwa. Ngiyacela. Ngize ngigobe phansi ngihloniphe. Hawu, kunani? Bayazi ukuthi emakhaya sibhayekile icabhazi nezimbobo kunani? Afethe ngeke wathi. Fanele mobuya nami ufake soft glam. Yebo? Ungenze kancane ngale ya makeup yakho. Muhle nje banani yodansa. Funa ngenze kancane ngishuthe na. So posta Thatha manje ama-under lento le. ngilento engiyisho. Abakushutha bafike nami. Benzani konke stephini? Benzani? uqale asibhuluma ubusuthi thina sithathe kusebe usuthi lena comfortable kumbuso yayisuke thina bakheso wasivula isipho basishutha Bayenzani imali konke? bebeka Bashaya. Sesiyambuza. Shawuvalo-ke manje. Ngifuna ukuyibeka ifoni. Thala ngamba la. Faka lapha ya. Guys, it was boss. Sebenza kanjani le? Ngitshela okay bafethu. Kuthiwa ku-embarrassing ngikhetha umuntu e-wrong. Uzama uyaphathi lapha. Siyeza. Hayi. Bahleka ukuthi kodwa-ke nawe waze waphapha nomele ugqonge ube njengathi uma ugqoke iphinde futhi wena kumuntu uzobonakala kuyambuzwa kanje sisi iy'nyawo ayibonakali uzobonile futhi sisi manje ngiyamthipha hayi ngeke ngisathi It's so embarrassing. ungatusile nangumanthimba ngiyayizwa lento ishoyo ukuthi iphinde izobonaka okay awusitshela ukuthi okokuqala fanele kuthole imali lamandizi 100 rand wona imangapi ngasekugcineni aphuma omunye Hamba gym, mfethu, hamba gym. Hamba gym. This is so funny. somebody na record Imali zethu. Sibheke emmerekweni. lapho kuthiwa siyafana basazi ukuthi bethuze badidekile Lapho sime kanje. and sivela kancane sabadida kuthiwa Uthanda usuvela amehlo kuphela. Ngize ngithi mina khuyiphi ingubo. Sinamali. Hayi kodwa sisebenzanga abafazi. asebenzanga ingoba mfethu bekumele bechuze bese bayakhuza hayi wena ufanele uthole Hayibo uyahlanyakhe usangena. awubona indaba uthola Ngabe awunawo ngisho ukuba nawo. ngisazi Ngiyadlala sohlukanisa futhi 10. Okay. Wazi sikulo savira. sekushode yentombi mese ya Wangishoba uthanda usade ngaveli bavezi kuthiwa velana ngazi phela mengithi uthandiswa ngithi wena indaba okujikise phambisa phambili Nebhasi bazale ngithe ngihamba phambili ngangena etoilet wangena bese ngayijona la sengibeduze kawadi mina bese number 1 Sebesikhathi laba abakhongi bangibuza umalume uyakazi labantu yini lo? yebo Awusisi clocking. Uyini siqe umana? Uyingqotho? Hayi wena kwahle.
Senza? Like a cheese board, but we are doing it through plate. Dala no Zulu, dala keswa, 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 dala no Zulu, dala keswa. Uthuko ngiyabonga amapheli. Nivela ke shema vidweni ke ukuthi kadlala phela ngeke singayenzi leyo mpahla. khona lawa ala ebona haya Vela phela ma. Bathi bayasebenza. Ma. So sesibe nama-changes thina. Normal. Andile. Hey guys, uchilona. So shaya ini unboxing. Why sengishawa uvalo? No, le manje. Ngisaqoshwa la, shaya interview, shaya message to umfana. Wensha uvalo. Ufuna ukukhala. Ungahayza. Guys, are my lips dry? Don't worry. Okay. Ngishitshela ngisakhuluma. Right. Good. Siyaqala in 3, 2, 1. Makamera ngishuta. Ngisabaningi bani. Sawubona sokalami njani? Abapurayithi. Ngiyabonga kakhulu. A promise kept. Basho njalo ngithi. From umfana to umyeni wami. I hope from today nje zonke izinto zethu kukhanye. uNkulunkulu alisekelo sempilo yethu. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyabonga. Hey, send namalobolo. Oh, kuthiwa nje limphuthile. So remember next day. Whenever. Boy. Oh, kuthiwa amalodo okugcina isonto Hey, shuthi cishe la ngithi. Cishe la The message from the couple. Gotcha. Siyabonga. Sambonke. Hambani. Amalobolo ezimendo ezimshado wesintu ezimshado wesilungu. Yeah, it doesn't make sense. Do you want a picture? Like, it doesn't make sense. This is my team, guys. Open it. There's a thumbnail. I just posted a video and it doesn't have a thumbnail.
Yo, guys, usanenzela-ke la. Umzima akumele anenzele kuyo usuku lakhe futhi. Hey. Cela nihambe niyobuka i-vlog niselila ngilalanga mina izolo ebusuku edithela ni 1 hour long video namanje njengoba kade singeposting nesitamina then ngigibela phezu kwayo i-lobola negotiation vlog because angifuni ukuthi kube Christmas. If washa Christmas ngayiphosti le nto angeke Ngempela? ngiyazazi Kaze ngahappy. La ngathi kushada mina nayi. Balungile phela ba right bahle bekhona. Kade ngitshela ubusi ukuthi busi Ungahlebi nalo. into ivadi journal. Mina nawe isitifiketi sethu sothi never married. Yebo. What 6 file? Nayo njalo untokozo. Ntontokozo. Naye ukulowo mkhulu. Ubeka mfana. Hawu. Ubani khona ngale ngiyombheka umalume unjani? Angimfuni. Manje angimfuni ongena amazinyo. Akumenezela nje ngazuthi mina zokugcina. Manje ngizokhathala mina njengoba yena ngiyimi. Oh, mabam lapho, mabam. hello mama Nayo. Anyazi. Ayikho nje siyabonga ukuthi ibona njengoba nje ngasho athi wami umndeni mkhulu mkhulu impela wazi mosibiza wazi Mama ngizala ayi ngakudla kuphela ngaba nokwela ngokwe phela bomsala wawathi ngicela ngibuke ngicela ngenzayo ngicela Ngiyahamba.
Bulela mandwe. Bulela mandwe. Uphekezela yena. Kaze ngamuhle bo. Yes, ngeke Hayi vulela mandwendwe. Vulela mandwendwe. Azimongifasela kahle ekhanda. Ungifasela kahle. Ogogo bangibuka. Ngifuna ucula ingoma yakho laba bayazi. Vulela mandwendwe. Uphumile nje ngibona. Zabatela kwabatela. Hawu, uyaphi uyisihloko? Phenduka phela. Ngifuna ukuzwa. Phenduka ke. Phenduka. Hayi akho lutho. Oh my goodness. I have a duke on. Ngifake usisihle. I can't. Sesihle. I'll just breathe. Yes, ngazi wakuhle wena ngifaka mali. Hey, yabona ukuthi mengathi kuhle. Lento. Lento ngoboki. Sesiphakela umfana manje. Hayibo sayena umfana, myeni wami. Asiphekeleni umyeni wami. Ay
uzophila ubheke yebo. Ingabi la. Mama On becoming Mrs. These are my keys, guys. They're giving me a marriage. house. They're driving us. They wanna see you. They wanna see you. Bafuna ukubona. Mkhwenyana ungowethu siya. Izengane lengane ubalo bengashade. Ubalo Bukhalo ufuna kwendoda yakhe ngayiphathi. But nje akuhambe kahle guys, into esingakusho nje uthi awusisi wazoyiqala indlela sizokulandela. Ngithanda isicebe uyinja Bhoza and siyabonga ama-subscribers abo le video fanele ifike ku-1 million views. Mawukuthini hambani no angazi ngalunguneyisa kakhulu. Hello Maphosa squad. Namhlanje ngihamba ngihamba nomyeni wami. Mina we still have to decide ukuthi intro siyayishintsha sithi Bhoza yami ngihamba nomkhwenyana noma ngithi Bhoza yami ngihamba nomyeni wami. Show Malakos. So busy with his interview. Ngashaya. Yebo. Athi kuma. Sisibusi. Abafana bagcwele khona. Yebo. Hayi ke mina wegogo ngangabathola ke e-university. Ngafunda mina e-university ngoba ngangena ukuyofunda. Hawu ntombazana. Akho ke sengiqedile.
This was my perfect lobola negotiations. It was Beginning Mrs. Zondi and Ronnie's head. So guys, you see that? It's on the together. You subscribe and like and then show the video. 1 million views. How many likes? The mundo le moto this day. The mundo le moto. Shut it. Beautiful Makoti. What's up, bitch? 1 million views for you. And still 1 million views and also 100K subscribers. We are so close, guys. You guys can do this. Ooh, this is beautiful, guys. Lapho ngazuthi niboqala abantu ukuyifunda abadala. Oh, they're keeping up the subscribing. We're now also subscribing. Namanje or subscribing. Sengayikhipha lento ngithi sebehambile abakhanya. Ngiyasha phela manje. Kahle ke emzini ngisho kuphuka u35 Uyaqoka nje bakhulumise bona. Baze bayaqoka. Kupheza nje Ibo kwathi dwibubu ngimanzi manje abantu banoma isalela ngomhlaba. Guys, naye unfortunately he is taken married. Just jokes. Hey, man, it's just jokes. None of my friends knew about this. I want to call them one by one and let them know.
Yeah, we're gonna start with my married friend. Ungobile, clock in. I hope she answers. I don't even know what I'm gonna say. Vulela mandwende, vulela mandwende. Savannah mnganami. Ngiyabonga baby. I'm getting your reaction. That's why my camera is here. Khulileka uvela kancane umncane. Uyaphila baby? Amandwendwe alenza iqiniso. Ngiyakutshela. Angizanga? Yikho belana. Oh, sebe lapho? I don't know that. Sizobonana very soon mnganami. Mina ngibuza ukuthi manje amandwendwe mesefikile nqobile kwenza njani? Manje uyalinda ulalela kini noma mina sengifuna ukulala kwamina? Cha ngiyabuza. Ulalelani kini? Mina ngiyabuya ngazayo. Mnganami. Ngiyabonga. Mnganami ngifuna ukuthola ama reaction yini. Cabanga you're the first person I called. You know, yazi bengithi ngizobuza indlela asho ngayo, you know, betshela the parents la ukuthi ngubani mina. I was like, okay. Uthini umngane waMandisi? Basibona indlela abangayo, the way they dress, Cha mnganami. Lapha nami ngiyashisela la emotweni ngifuna ukuyoba join manje. Ngihlelela ukuthi ngizofanela wena ngikutshala le nhle ngithola yona ngicabanga. Happy for you my home. Ngiyabonga mnganami. Bye. Awu ngangena kwi-industry. Bye. Aww. That was so nice. That's my friend Umobile. We stay in the same complex and also ubabonile abafana ngesikhathi befika nomndeni wabo and ubashaya nge-intro. Umnganami uAndisa Duma, I'm gonna try her now. Andisa, I know for a fact ukumcimbi, so she might probably not answer. And if she does, she's probably gonna be emsindweni and not gonna be able to hear me. Uzongisiza uvule lento. Usemcimbini phela uAndiswa. Ima. Amandla phela la, amandla phela. Ngibanga umsini. Vulela mandwendwe, vulela mandwendwe. How? Ngani uthini mfasa kahle? Ngani? Mngani ngikutshela manje nje. Ngani? Ukuthi izolo ngihambele ebusuku. Bengiyibuza ukuthi what is going on ngawathi. Shuthi mfazi uma wakho uyayazi imfihlo. Shout out. Siyabonga Hlengi. Manje uma wakho umnganakho. Uma wakho shuthi uyayazi imfihlo. Ngibuza ukuthi uma wami uyena umnganakho. Cha, uma wakho uphahluke, uma wami uphahluke ngima wakho. Mina bengifuna ukunenza ireaction yenu mngani nonke. Mina phela I didn't know mina. Ngiyazi ukuthi anazi, ngiyenitshela manje ngifuna ireaction yenu nonke abangani bami. You didn't tell any of us. Nonke ngimtshela manje ngiqale ngongqo manje ngamfonela. Bye mngani. Sizo. Okay. Sehambile phela.
Ngiyabonga Oh, mnganami. I can't wait to come back. Oh, sixoxe mngani ngathi iphupho lethu leli. Hi, Bomato. Ngiyatshela sisi wesisi. Baba, when is he back? Oh my God. Mnganami sazoxoxa izomsubuyile. Inga just called us back. Uthi usesekhaya. We're gonna call her and see her reaction. Vulela mandwendwe. Vulela mandwendwe. Hi, mngani. Mngani phela bengazi how abang. Even the praying game, now you understand. Oh, you knew. Gosh. Oh, so not suma. Vulala mandwendwe. Njani? Papayin. Papayin mngani. Papayin mngani ngizonibona. Ngizomkhipha mngani, ngizomkhipha. Ngiyatshela ke friend mas. I think mnganami lokho bengithi hlampe tell me. Hlampe we could just chill. I don't know, grab drinks or something. It's nothing fancy. It was very intimate to share. It was only family. Ngikhuluma njengamanje mina. Kodwa phela mina ukuthi so finally, after years of trying, vulela mandwendwe hatsiya unesidina shame, unesidina sizikade sizama ka-2000. Becoming. Uyangihlekisa. Vulela mandwendwe. Uyabona. Please respect my title, Mrs. Soon. Guys, congratulations. Thank you. I just wanted to show you Mganam. Ungakhali phela mzukani. Musukhala sada. He kept his promise. I'm glad I just wanted to thank him then. Thank you so much, friend. Izobonana. So yeah, ibona kuphela abangani bami labo ongafonelwanga manje shothi hayi mngane ngiyadlala. Uyedwa umuntu engamfonelanga ubongeka noMinenhle. I will probably just pop a message kwi-group chat. Angisho ukuthi angithandi ngiyivala manje la. Guys, we are preparing for the after party. I'm having my friends over just for us to have a few drinks because it's a party. It's a party. Makoti. Zaza ntande la pika pise sade stoke sko papa. Sko papa.
Hello Maposa Squad. Namhlanje ngamgedwa Posa yami ngihamba lo Amahle. Hello. Hello Maposa Squad. Namhlanje ngamgedwa ngihamba no my girl team. Kosi Ingamzolele just arrived, so we're expecting. Angazi ngisho ukuthi ngithini ngiyaqhaqhazela. Ngiyaqhaqhaza. I'm shaking. You are shaking my guy. Igoli dinikile ke manje. Ade Joyce lo. Hello Maposa Squad. Yeah. Oh, I can't. Phela nithi kade uhambe ngayenzanga manje futhi sebenza la. Sebenza Jomi. Hello Maposa Squad. Hello Maposa Squad. Yeah, Sanborn. Oh, esikhulekile. Bafiteka. Yashuza Amagedwe la ungava. Isikhipha ugqoza. Awekho abantu ngomndeni angaphandle kwesango. Right. Maqatha amancane ngathi yami sengwa nguwe waqhuba maqatha amancane ngathi yami sengwa nguwe ithengwa ithengwa ngukroti waqhuba maqatha amancane ngathi nyami sengwa nguwe. Girls, intandane enhle enoni, intandane enhle enoni, intandane enhle enoni, intandane enhle enoni. Intandane enhle enoni, intandane enhle enoni, intandane
It's a wrap, guys. I just want to say, from ipinifa to lento to lezinto to ubuso, everything just is so perfect to my nails. Nje ngiyabonga usuku lami lube impumelelo kakhulu. Mina nawe bhoza yami sisazobonana kulolu hambo lube mnandi ningibona nami. We met umfana online on social media. Sajola. And then you guys see I move on to another skaba. To the family planning, to the mama and the baba and the mkulu and the gogo. So excited. I cannot wait to spend the rest of my life with umfana. Aibo akasayen umfana umyeni wami. Cela nisho futhi ukuthi intro sounds better with what? Sabona phoza yami namhlanje ngihamba nomkhwenyanya noma ngithi sabona phoza yami namhlanje ngihamba nomyeni wami. Tell me which intro goes best, and ngiyabonga ngeqiniso lakho mfana. Ewe ma, I can't stop saying calling him mfana. Ngiyabonga ngeqiniso lakho baby, ngiyabonga kakhulu fethu, wazi wayidlala fethu. Nje ngiyabonga angiphezi nondaba. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda fethu. Hayi kancane, ngikuthanda kakhulu.
Thank you so much for watching this vlog. I hope you guys really enjoyed it, and please don't forget to like this video, comment, subscribe, share. Tell me your best moments. What did you enjoy the most? And thank you so much, Bozayami, for watching until this part. 1 million views for this. Still 1 million views and also 100K subscribers. We are so close, guys. You guys can do this. Bye. Bye.